Ngiyasombona. Okay, alright. Yimi lo namakhanda amaningi angaka? Kunekhanda ekufuze ngabe likhona lana. Elikagogo wami, uFlow. Oh God. Umyazi womuzi akekho. Khona thina lana khuluma nathi yenza into manje phela Nkosi yami. Uyena umuntu esavumelana naye mina. Lokhu ke usukubona. But lo umacele ngisajabulile kakhulu ngaye. Kodwa umbono ukuchaza njengoba ubona lembala yami kwakufuneka ngenza izinto eziningi. So izona lezi engirepresente ngama colors ahlukahlukene. Angithi yazi uma ukhuluma nonkosikazi ukhuluma nonkosikazi eyedwa. Vele athi kusho ukuthi angikho enough mina. That is why ulanda unkosikazi. Ayikanjalo lento. Umacela uphelele nje unkosikazi uphelele unayo yonke into. Unanezingane. Unomusi phelele. Between umacele noma yena kukhona khona ongasekho emhlabeni. Yeah, my late wife. But isikhona izinto eziningi ezenzekile endleleni yami noma yena. Kodwa I choose ukuthi ngingaconcentrate kulezo zinto. Okay. Ngiconcentrate kulokho ukuthi ukhona. Uma yeni ebuyelana nobaba yakhe noma benzani whatever lokho babekwenza bebe nengane. Ngahlonipha nje ukuthi uma wengane kababa yakhe, ngahlonipha usunkosikazi kababa yakhe ngaphela lapho. So mangilokho njalo abantu angazi bekofa ngathi khona into yabo wayithathayo. Ena ayikho ngafethu ayikho. Uma Khumalo I feel ukuthi akazenzile ngalendlela ekufuze ngabe uzinze ngayo kwamsele. But ngihappy ngokuba khona kwakhe. That is why benokhala ohlukile yena o brown noMangwabe. Okay. Because we relate more noMangwabe than any of these other people. In this clip, we get to hear Isaid Lagamsele ukuthi yena uzizwa kanjani ngabafazi bakhe. And man, this man loves and adores these women. It's just that uneyinkinga zakhe, he's not perfect, but he shows up in a way that a man is supposed to show up, meaning in provision and in protection. And as much as abanika independence, meaning the independence and stuff, but he's still the provider at the end of the day, and he's still the protector of the family. So ukumuza ukhuluma ngabafazi bakhe individually, it's actually nice. This exercise was actually a very good idea to them ukuthi bazethule imizwa yabo, but ke umacele ke yena vele she thought Umseleko was supposed to paint her. I think that's what every wife expects ukuthi uzodweba omunye ngamunye njengoba uMangwabe bekeshilo. But Umseleko decided ukuthi abadwebe bonke because vele akuna, like, I get his perspective. Uyindoda yesithembu, you know what I mean? So it's like it's him and his wives. It's not him and Macele and what. And yeah, the vision is we are all family. But the wives, the vision is we are all married to this guy, but we are individual people and we have individual families. I don't know. What do you guys think? What do you guys think about what Umseleko has done? Please like the video. Please comment down below. And please subscribe to the channel.